still serving under the grace of God. Glory be to God. Glory be to God. Maya kufanele next time umcela bakhona umfundisi umkhizo bekade efikile. Uthema makuthi ufuna ngithandaza lo muntu. Ngiyaqala sithi yakhonza endaweni ethize ngesonto. Ngiyaqala ukuzokuthatha sihambe siyobona umpostoli ngesonto. Zothola umfundisi osashumele kangaka akadivule nezwi. Hayibo. Sibizelwe inkina ke namhlanje. Waze wathethe waze wathuluka. Akakavuli nezwi leli. 1 Corinthians sangathandaza. Thuba bayikwara phasi fanele ngiqedile. I'm still safe. 1 Corinthians chapter number 2, sorry, my pardon, chapter number 11, verses number 2. Second Corinthians, yes, 2 Corinthians, chapter number 11, verses number 2. Ngiyacela onethenda la ekhaya lokufunda sifundele. Onethenda la ekhaya obhadalwayo. Apostle, chapter number 11, verses number 2. 2 Corinthians. Nimsize bafethu nimnikeze incwadi yabaseKorinte besibini isahluko 11. Chapter 11. Okay. Verse 2. Yes, mama. Ngokuba ngiyanishisekela. Yes, mama. Ngokushisekela kukaNkulunkulu. Right. Ngokuba nganendisela endodeni eyo. Yeah, wendisa, yes. Ukuba nginisele kuKristu niyintombi emhlophe. Ngicela ukhuleke mama usibongele izwi. Liphilile baba izwi lakho. We bless your name. uNkulunkulu ongcwele linguwe. We bless your name. Baba nantambama khuluma ngalo uNkulunkulu wethu. We bless you. Baba wethu manje siyathandaza. Egameni lika Jesu kubaliwe. Bathina ofundileyo. Jesus. Baba izwi lakho. Isweba ukukhuluma ngoba wena uNkulunkulu okhulumayo. Siyathandaza-ke baba wethu omuhle. Ukasilalele bese siyenza lokho okufunwa izwi lakho. Egameni lika Jesu. Holy Ghost. We bless your name, Holy Ghost. I've got a few minutes left. Well, bandla kunezinto umfundisi ekufike bandla ngizokhuluma yaleli bandla kuphela kodwa eyomzalwane wonke. Kunezinto esizile okukhuluma emabandleni. Sase izinto sasishumayela lezi zinto sazenza emabandleni zase zizibeka lezi ekuyizona esisindiselwa zona. Right? Closing with these words. Uma uNkulunkulu ezosamukela, you see the message I was preparing, a message la ekhaya, and God wehlisa lo myalezo wawehlisa lo myalezo as umyalezo wesizini. This is angalishumayeli ngisho ebandleni ngikhuluma la. You are the first church receiving this.
from the Spirit. Uthi umoya ongcwele kimi eyona nto eniyokwamkeleka ngayo kuNkulunkulu i-area ukuba ngumakoti. Usethi ke umakoti kuyazigcina, umakoti uyazi umakoti akaphili njengabantu bonke, njengamantombazane onke. Umakoti uyazi la abona ukuba kunobungozi ukuba ngingaphunyula umshado, ngiphunyule umyeni wami, uyasubalekela kude kulezo ndawo. Usethi mangwele, you have emphasized, ni emphasize kakhulu imali ebandleni, na emphasize kakhulu ezinye izinto for the result. Ama conferences eninawo, our fundraise, awakhuphula izimali ebandleni, awakwenza zonke izinto enizenzayo, nasenihlala phezu kwaleyo makoti. Kanti into eyonifaka eyonamkelisa kimi ukuthi kuyavela yini icala lokuba ngumakoti. And into eyenza lonto ukushumayela nokufundisa ubungcwele. Yo, nayazi kayifunwa sana le ndithethayo kulo mzuzu. Yo, thetha into enzima mfundisi. Uyasigxotha, thini ba uyasigxotha. For the result, usathane la ekhona ngiyacabanga ukuthi uyahleka bebuka ibandla likaNkulunkulu. Ngoba iyodwa into esihlanganelayo ukuthi sizochwechwa, angona ukuchwechwa kwenziwa njani? Ukuthi sizoshaya ithombe with it akuyongqaki base ukupraise uNkulunkulu presence yakhe. But the problem sisiphakamisa kakhulu ezinye izinto. Sase sihlala phezu kwale asiqhamuka. Ubani labo ababethi bubo senhlophe ona behuba. Mighty God, nginendisile kumnyeni munye. You see, wavele wangikada ke la esethi khona uMngcwele sengihlala phansi. Wayesethi umoya ongcwele mfundisi. Wayesethi umoya ongcwele. Ngisho uKristu lo enilithini naye ngaphakathi. Wathi ngisho uKristu